Ngiphinde bafowethu ngikukhulume lokho. Lithi iBhayibheli uNoah uyafika utshela abantu. Uthi uNoah asakhena umkhumbi ngoba uyeza uzamtolo. Akekho wamlalela uNoah. uMoses uhamba uyezweni laseGibhithe. uMoses mayifika ezweni laseGibhithe uthi ngizonikhulula. Akekho ababaningi abantu abalalela uMoses ngoba uMoses uke wasuka kuleli yazwe ebulele umbulali. Bathi ngeke sikwazi ukutshelwa umbulali asitshele ukuthi uzosikhulula njengamanje siboshiwe. Namhlanje ngizothi kunina nginguNoah. Ngizothi kunina nginguMoses. Ngizozama ngayo yonke indlela ngizokhuluma kunina izinto ezikhulunywa kumina ebusuku mangilele. Ngizokhuluma kunina ngomsakazo oyisikhondla khondla ngiyaphinda. Noma ningangithuka noma ningathini nikhulume nithi ayikho le ndaba yakhe, but oyongilalela le message I'm sending it straight to a head office kubaphathi phezulu egoli. Mhlawumbe ukhona oyedwa obengangilalela. Angifuni even cent, angifuni lutho. I'm worried about the listeners. I'm worried about laba bantwana abasebenza lapha abanganacala. Usephinde wakhuluma uNkulunkulu kimi. Uthi khehlele ziphinde usho noma bengakushaya noma bengathini. Kodwa dlulisa le message bayithole ukuze noma zenzeke izinto bebe wabawatshela. Uthi lo muntu kimi angiphinde ngisho. Kukhona inkinga ekhona. Ngoba naye umphathi azangene kule nkinga ngangikhulumile. Kwakufanele ehlisa impakamo. Ebesethi asihlaleni phansi siboneni ukuthi siyapi phambili. Ikhona into ezothinta abaculi bakaMaskandi. Umuntu ocula ingoma zesintu noma abaculi bakaMaskandi abasematheni. Kunenkinga enkulu ezakho. Ukhona abazazwe babambane ngezandla kodwa ngabona labantu behlakazeka phakathi, ngabona mina ingozi zeimoto ezimbi kakhulu. Wathi lo muntu kimi thandazisa labantu ngoba inkinga yasokhozini isihamba le message singena kubo ngenkani ngoba bakwatile labantu abadala noma bakwatile sebefuna ukudlulisa imessage yabo through abantu abacula ingoma zesintu noma zikaMaskandi. Ngibona abantu bakithi abaculi bakaMaskandi bephelelwa izinto kodwa bedumile kodwa bephelelwa izinto baphelelwa amandla emali. Ayaphela bathi noma baqasha kodwa aphela lamandla. Yazi ngibona begijima inkantolo kunokuthi bagijima ema stage bayocula. Bebophana, beboshwa ama families bebophana. Ngathi mina yini leyo wathi uNkulunkulu kimi no. Abaculi bakaMaskandi kukhona ingozi ezizobalandela. Baphinde balandelwe amajele noma balandelwe inkantolo kube sengathi yazi nomunye uyama uexpose omunye nomunye uyama uexpose omunye. Athi uNkulunkulu kwenze njani kulo msakazo wathi uNkulunkulu kumele ize yenziwe leyo nto ngoba kukhona into ekhalelekayo khosini edinga abantu ababefundisi noma edinga izinyanga straight bebambisane nonyazi kube sengathi lento kuyasetshenziswana kubuyiswa isithunzi ngoba kukhona into esingene kabo khosini. Ikhona indlu okhosini man engangenwa noma ikhona indlu noma enyama office bekunomuntu okade ikhetha kube sengathi kuthiwa le ndlu ingena uzibani iphinde ingene uzibani noma ingangenwa at all ivule umunye umuntu ayivule ebusuku. Angazi mina kodwa kuneqiniso bekumele kube sengathi siyalikhuluma ngithi mina indaba la kubuye lo muntu azongena la ebusuku. Kunomuntu othatha izinto zakhe ayisebenzisa kabi ebese yoyigcina phakathi kulezo zindlu zomsakazo. Kanti izindlu zikaHulumeni noma izindlu zomuntu yini ngoba ikhona into esetshenziswe kabi kuneqiniso lizawuphuma maduze kube sengathi leliqiniso nomunye uthi ngikhathele ukujula ngalento ngoba ilimaza abantu kodwa ngidabukela abasebenzi bokhozi ngoba kukhona ukufa futhi okubuyayo kabi kuloko kubuya lokufa kuphindelela kuloko kubuya lokufa kuphindelela. Kukhona umuntu ozawamba kube sengathi namanje uphithanelwa ingqondo khona endlini zokusakaza. Angisho kabi kodwa ngelinye ilanga niyongilalela noma ngelinye ilanga niyocela nithi khehlelezi kuthwani kahle kahle ngichaze lento kahle ngoba njengamanje ku right impela ngingalalelwa.
kodwa I will pray for abafowethu bakaMaskandi, osisi bakaMaskandi, ngoba ngibona befela amacala bangawazi, ngoba lolaka lwalabantu abadala selungena ngapha, lo moya usungena ngapha ngoba bafuna iattention, bafuna lento iziyolungiswa. Ukhona umuntu wahamba walanda izinto zakhe ethulanda amandla, wayilinka wrong lento, i-affect ezinye izingane. Basakazi bokhozi ngizothandaza, I will pray for you noma ningangithuka.